Ngalesikhathi uJesu sesiphambanweni ezubuhlungu, ngaleso sikhathi uSathane wayeselebrata ethi kuphelile. Ngalesikhathi uJesu ethwele isiphambano kubuhlungu eshayiwe, ngaso leso sikhathi leso uSathane wayeselebrata. Ngifuna ukuthi kuwena namhlanje bonke ubuhlungu odlula kubona ungayitsheli ukuthi bonke abantu bazwelana nawe. Ngalesikhathi uwile, ngalesikhathi ushayiwe, ngalesikhathi ulahliwe, ngiyazi ukuthi ungayizwa kabuhlungu kodwa ukhona ucelebrate ukulimala kwakho. Futhi ufakazi wami walento engiyishoyo uwe nesimo sakho. Uyabaza abantu abajabulayo ngokuwa kwakho.